Ibeke. Githa. Yini indlela owenza ngayo izinto njena? Yani ukutatazela. Oh, kwenze njani? Yini? Awube serious. Okay. Kwenze njani Githa? Khuluma. Lalela. Kungenzeka ukuthi lokho engikucabangayo akusile, kodwa ke ngisacela ungilalele. Githa. Mina ngiyakuthanda kakhulu ukufunda. Kodwa ke inkinga ukuthi mina ngikwazi ukufunda imiqondo, kakhulukazi yabesifazane. Please, khuluma. Kulungile, ngizokutshela. Yazi ngalesikhathi ngikhulele uAtav. Nganginama muthi amaningi nje uyakhumbula ngithi? Yini ndaba ngibuza yonke lemibuzo? Ngitshele. Okay, ngizokutshela. Woba nesiyezi. Uphalaza. Futhi unenhliziyo encane nje. Futhi udla kakhulu njena. Ninyawo ivuvukele. Yebo konke. Zonke izinto zenzeka kabili njena. Sengikhumbula kahle manje. Kunjalo 10 out of 10 isithanda sami. Kulungile asikhulumeke manje. Yeah. Namhlanje ngiyekhumbula la Monica. Ngimhambisela ukudla. Awucabanga ukuthi ngiboneni? Ini? Inyawo za Monica bayivuvukela. Uyazi ukuthi utheni? Angisizwa kahle. Angathi nje ngangadla lutho. Angathi khona ufish nje ozolazula esiswini sami. Ngase ngaba nengigabaza kwami. Hayibo serious Githa. Hawa amadawuthani futhi yini olubuyisola ngempela wena Ngazile nje wena ukuthi ngiyeza ungithathe serious uzongihleka. Kanti mina kumele ngizeni? Chana, ukube nje usisi ubelani ubezoqonda yena ukuthi ngithini ngempela. Awu Nkosi, ngempela? Awu Mohan. Hey Githa, lala manje. Usuwenza okuningi namhlanje. Suka manje. Asivele sambe solala igolento. Sambeni. Hayi boqaphela. Aspeche nje. Uma mina ngi-right uzobona wena. Ya Auntie Kit. Yebo Manasi. Hi. Uyafunda yini bakithi? Cha auntie. Khuluma. Kwenze njani? Angazi ukuthi ngingacela kanjani. Ini? Lalela, ngiyasaba nje kulokhu engifuna ukukucela kona. Uyabona nje. Yini auntie? Manasi, yazi ngalesikhathi ngikhulelwe. Nganginey'nsolo nje kanjena. Isiyezi ukuphalaza isilungulela. Ngingakuthanda ukudla inyawo evuvukele. Nganginakho konke nje. Manje ngibona ukuthi naye uMonica unakho. Ungakwazi bandla ukumbuza? Mina ini lokho kusho ukuthi phela indaba ezimnandi. Buka, mina mengimbuza ngeke ngitshele. Kodwa wena nje na kanjani ngakutshela? Buka, ngibhejile noMohan. Ungambuza bandla mase yangitshela? Yeah, ngiyabonga bandla kakhulu. Bye. Bye. Kumele ngibe seduze kwaMonica manje. Kodwa ugogo uzonginqabela. Futhi kumele ngifunde. Angeke kwazi. Ngizofika kanjani laphana? Ayibo inyawo zakho ivuvukele. Yazi phela ngalesikhathi ngikhulelwe uAtav, nami nje ngangihlezi nje ngivuvukalelwe inyawo.
Ningahlala. Hlalani phansi. Oh, ushotelwe igazi emzimbeni. Okay. Ngiseni kancane. Khuluma Monica. Vikranti. Nginendaba ezinhle. Awu Monica khuluma usheshe lana nginama-patient. Vikrant, Monica. Awu uzokhuluma kodwa. bonke sebezoqala ukungibuza manje. Ngabe usho Aunt Gita? Isisu sesobonakala Vikrant. Angiyifuni mina lento, angiyifuni yonke lento. Ngicela ungisize ngiyakucela. Ngiyasaba futhi Ngithukile nje uyazi. Yonke lento mina iyangithusa angiyifuni. Vikrant angiyifuni lento. uyazi nje Kusema ngithandi. Kuyimanje nje ngicindezelekile. Ngiyacela Vikrant ungisize ngiyakucela bandla. cela wenze okuthile, ngiyacela. Monica ngiyacela ngicela uzame Baba ngicela. Cela bandla wehlisa umoya. Mina nawe soyilungisa yonke lento. Vikrant. Yini une-stress? U-Aunt Gita. Chaza ukuthini? Yazi auntie. U-Aunt Gita phela manje useneyinsolo. Uyabo? Kade kwasangitshela lento. Abantu besifazane bayakwazi ukuyibona lezi zinto. Kade ngangikutshela Vikrant ukuthi ungaboxambukela, hey. Kodwa ke imiso zakho, imicabango yakho, Vikrant. Awucabangi usheshise. Hurry up. Hallo. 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 Angikuzwa umuntu enkosi. Awubheka inetwork yakho lapho. Hallo. Hallo. Sawubona malumnano. Sawubona egotshana. Hawu yindaba abuke ngathi nje awuzange uzuye ekhaya nje. Ayi cha malume, ngiqhamuka ekhaya mina. Hawu. Hayi bengakulindeleke ubonelana manje. Usisi ukhona ngithi. Angayapi. Aphilila ngithi sowuphumule ekhaya. Ngingambona ngithi. Azikho indaba ephuthumayo, Cha, akukho kutheni malume. Oh kufanele ukuthi uyena okushayela ucingo ke. Cha, ngimtshelile ukuthi ngingafika noma yinini lana so ingakho ngifikile. Ingakho ke. Unenhlanhla unosisi wakhe nje ovela theleka nje azombheka. Kudala engenzeki lento le. Yabo ntombazane mangabe siyendile yayinakela abantu basemzini kuphela. Kwakuwumzukuzuka ngisho ukuthi nje obhashela abazali bayo. Ake ngisayiphathiwe umndeni kwangavela utheleke nje umndeni uthi uzobona umakoti nje ngaphandle kwesizathu. Ayongana ngixoxela indaba endala mina. Phela izinto sezashintsha manje. Nina amantombazane senenza nje konke enikuthandayo. Hayi kodwa ngoba usuzowafika, ayihamba uyombona ke. Phela bangaze bethi nje abantu ngivimbezele ngamabomu la esangweni. Kubuke ngathi impela uzuhamba namhlanje la. Ngizohamba. Hayi, hamba umbona. Ungaphutheki. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly Zizonke Sisonke Dear Signature 169.